Asibingelela ababukeli emakhaya sinamukela kuDr Ngonyama TV. Sihleli nomkhulu la uDr Ngonyama uzonibingelela njengamanje. Uningi esifisa sinichazele khona namhlanje. Dr Ngonyama ngicela ubingelele abantu. Asibingelela umuntu osasibuka njengamanje emakhaya ephinde simemukele futhi kule TV yala ekhaya. Siyabingelela nonke. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu Dr Ngonyama. Bengifisa ukuthi namhlanje sike sichazele abantu kakhulu ngifisa nje sibachazele ngesigubhu Esiphenduka Inyoka Ebusuku. Mkhulu ukuthi kusaba kwenzakalani mkhulu ufisa sichazele abantu. Isigubhu ezindawo esikhandela umuntu njengoba ngumuntu wasemanzini mina nginedlozi lasemanzini. Ngiyamkhandela umuntu isigubhu esikanjalo kube ukuthi uma esifunile kakhulu abantu bedlozi nabantu beyithunywa masifika kuyena uyobhekisa inyoka kodwa inyoka le isingekho ngoba sizoregister ukuthi izomlekelela kule nto abayifunayo. Mhlawumbe yabona umuntu uyinyanga kodwa azenzeke into zakhe. Isigubhu esinjalo siyamsiza nakulo ozobe sifuneka sibheke ukuthi sizokuvuma yini lo sigubhu bese siyakunikeza ukuthi asikulekelele. Siyabonga kakhulu mkhulu. Bengifisa ukwazi ukuthi ke mina ngiyazi ukuthi isandawana sikhona la ekhaya. Yeah. Ngabe siyimalini? Isandawana sala ekhaya so 5,000 rand. Yeah. Kube ukuthi sinendlela khona esenziwa ngayo. Noma ufuna ukusitesta futhi ngiyakunika imvume usiteste ngendlela yakho usifaka ubisi uyovutha ubisi bese kube ukuthi nawe uyasebenzisa ngendlela engizoyisho mina kodwa wonke umuntu noma kuthiwa kuphi siyafika lapho khona sandawana sikulekelele business thizeni sandawana umsebenzi waso kusofe sikulekelele. Siyabonga. Yebo mkhulu. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngifisa ukuthi futhi ubuye uchazele abantu ukuthi ke ngiyazi ukuthi ubusumuzi ukhona la ekhaya imbiza la ekhaya ehambe kakhulu abantu abayisupport kakhulu. Bengifisa ukuthi bachazele futhi abangazi ukuthi ngabe iyimalini umalini ubusumuzi la ekhaya. Ubusumuzi imbiza le elwa kakhulu kumalungo nabantu okuba ukuthi umuntu asazali phinde kuyisimizwa kahle. So ubusumuzi oluyinto eyiningi izifo eziningi ezihlukahlukene uyeshaya segazini nemthobulo. So ubusumuzi kusiza wonke umuntu kodwa is 150 noma kuthiwa kuphi futhi ubusumuzi siyakwazi ukuthi awufike la ukhona ubusumuzi. Yebo mkhulu. Siyabonga kakhulu. Ngisafisa ukuthi sikwazi ukuthi mkhulu la ekhaya uyasigeza yini isilwane? La ekhaya isilwane sesisusa sisigeze siphinde sisivale ngoba abantu abaningi into zabo ziyiphambili nxa ukuthi kunesilwane ngoba isilwane vele siyawuvimba ukuthi wetaphu ungasebenzi. So la ekhaya isilwane siyasisuka nje one day mhlawumbe ekhaya unesilwane siyakulala senzani. Siyasusa la ekhaya isilwane sisuke bezivule inhlahla ephambili. Kunabantu abangasebenzi kunabantu bathini othandweni uyathandana umuntu uyahlukana isilwane senza lokho kuye naso sesiyadala isilwane lokumuntu. So siyasisuka isilwane uvuleke into zakho impilo wazi uyibona ukuthi iyaqhubeka iyaphambili. Yilokho nje siyabonga kakhulu emakhaya. Siyabonga kakhulu mkhulu. Siyabonga futhi ukuthi sibe nawe namhlanje usichazele kabanzi. Ngithemba ukuthi abantu bayasizakala emakhaya. Ngithe mina kukhona umuntu ofikayo namhlanje la ekhaya. Ngicela futhi uphinde bachazele abantu ukuthi uDr Ngonyama utholakala. Ngonyama eDimestini eDelmo. 21 Wheat Deep Road. Abantu befike bezothola usizo abantu ngoba abantu abaningi bahlala bekhala nje abantu abaningi basangifuna ukuthi ke bangibone ngoba into ebalekile ukuthi ezweni abaphila abantu asibasize into abefuna abayithole. So ke ngiyayilo kusemandleni ukuthi umuntu bayifikile le nto azoyifuna akayithole ungabo ukuthi phela ngifuna umuntu ozobhayizela kimi. So sifuna umuntu ozofuna usizo ahambe aye phezulu ngokwempilo ngoba sekubuhlungu ngoba abantu abaningi sebehambe beshayeka beshawa yiyo labanye abantu abathi bayasiza ngoba khona abanye abantu abayimphuphe nje uthola ukuthi balokho abantu namhlanje abathembi inyanga nxa abantu abaphila ngemali zabantu. So ke umuntu okumule ekhaya siyazi simsize noma kuthiwa kuphi sukuma phansi uze kimi eGimestini ngoba inkinga yami angisiyole nyanga ngihamba indawo eningi kodwa woza kimi siqoke sihlale phansi udaba lakho wena singakusiza kanjani. Yilokho nje babukele emakhaya nisale kahle senithanda. Siyabonga kakhulu Dr Ngonyama. Bengicela ukuthi ke balaleli bonke babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe la ekhaya niphinde nishaye u-like ukwenzela ukuthi wonke ama-videos ayenza la ekhaya nikwazi ukuwathola. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.